Kulamasonto adlule kubikwe izigameko eziningi zodlame esifundazweni KwaZulu-Natal, okubalwa kuzo esokubulawa kowesifazane oneminyaka engu-21 ubudala kanye nendodana yakhe eneminyaka emithathu bebulawa yisoka lakhe eMgababa ogwini oluseningizimu yeTheku. Kwesinye isigameko uNontobeko Cele ubulawe ngesihluku umyeni wakhe Maqede wanameka ividiyo ezikundleni zokuxhumana evuma ukuthi umbulele naye wazibulala emzinto. Kuleli sonto kutholakale ingane yomfana eneminyaka emithathu ishonile eplazini likaMoba othongathi enyakatho yeTheku nokubika ukuthi ibulawa ubaba wayo angayizali. We have serious concerns with what is happening, which has just started recently to be at the extent it is, where we in KwaZulu-Natal we see a number of incidents of GBV, especially taking the lives of the women and the children. As you recall that we buried a lady from KwaCele. uNtuli ukholelwa ukuthi ukusetshenziswa budedengu kotshwala nezidakamizwa kunomthelela ekwandeni kwezigameko zodlame olweyamene nobulili esifundazweni. We see the increase of such cases during the festive season, wherein the use of alcohol, the excitement for those who are using the drugs for the festive season may be also a factor, because you see, to kill your girlfriend and you take a video, you circulate it to the media, it shows that there's almost a serious problem. uNdunankulu uthi kutshalwe ishoshovu ezingu-173 ezilisana nodlame olweyamene nobulili eziteshini zamaphoyisa esezindaweni ezihamba phambili ngalezi zigameko.